Selivele lwafika lolo lingaziwa kepha kusekhona lolo lingaziwa. Indlela yami isobala amehlo ami ayibona ngaphandle kwenkungu. Yebo ngikhungathekile impilo yami beyingempilo neze. Ngizwile ngachiza ukotshi ngishaya sengathi angizwa. Babeshile bathi liyeza leli lingahluli. Alingabazi sonke lesilindele. Ngaziyala ngokudela imiyalo yokuphila. Ngavumela izinto neziyalo zesilo buka namhlanje ngiyichilo. Sengilebele ngiyothile ngayethiswa. Ngilifulathele buka ngangoyifu lokufa. Ndlela yami Ndlela yami isemathunzini amnyama ikhanyiswa ngamalangabi. Ngilalelile uhubhu namhla ngisahujwa ngeyela. Bathi sala kutshelwa sibonakala ngomopho qha mina ngibonakala ngomopho kepha ngibonakala ngokuhazela kwamalangabu. Bashilo nami ngasho namhlanje imjunji yasho elikanokufa lifikile lathatha ofile bekhihle sikanande ngabe ihlathi zivakasha kwandlebe kepha ngokudlebeleka ngimdibi munye nabo ngilalelile lolu hubhu likabhejane namhla amehla abheja abomvu ngendaweni enhlupheke engaphezi ngandulelele kweliphakade ngandulele kweliphakade kepha ngikulu kulilo phakade zindlela zami zobumnyama zingihlungele yami yobumnyama ophakade yeka lapho ngiyakhona ngangwa ngomlilo ongaphezi amponjane bengiwadla maqede ngikhafula imbibizane haleluya amponjwana ebengiwadla maqedane ngikhafula imbibizane echilo sengiyowadla evula evutha elidoke lomlilo lomlilo engawuphika ngitshelwa ngingusiyazi bazi ngidlala ungazi nenjabulo esikhashana ngijabulisa inyama ngingazi ngondla izimfuno zobumnyama bemvelo yami ngalinqaba izwi lingabizi ngisho indibilishi ngathi elezilima angibonanga ukuthi zilima lezi zazilime yazi insimu zitshala izithelo zokuphila okungunaphakade ngizidlile izindodla zangidla namhla sengiqingethile ngifulathele imihla yonke yokuphila kwami sengiyoyiphila echibini lomlilo ingani ngamnqaba umesiya wayezongihlenga yebo ngangiyobe ngihlengezele inyembezi kepha ngihlenge impilo kuphakade ngabachapha ngenhlamba bengivula amehlo wena ebonakala uvindi ethi wena ebonakala uvindi ngithi ngiyingcwepheshe eshehleka umlulazwe zizidabuko yewundlu igobhoza igazi kwezihosha lapho mina ngiqaqamuka kwamalangabi izazi zithi ukungazi kuyafana nokungaboni nami azange ngabona wama enqundekile ngweyinkungu yobumnyama ngiyafisa ukube ngalalela namhla ngabe ngilele namhla ngabe ngibala kwabaphumule ngiyafisa ukubuyela emuva ngiwadonse ngawakhipha ngithathe isinqumo nginqobe umjuku welumbu ngithathe yokuphila ongunaphakade ngamukele umusa ngibize ngonomusa kushintshe igama ngibe nosomnene bheka namhla ngunonosokhohlo ngiyafisa abalalele bathole ukuphila bayeke ukudla impilo okungapheli kuyahlola namhla ngibonile yebo nawo umopho ngiyawubona ngitshalile mangidle isivuno ngivubele mangihluze ngiwaphonse landelana ngingumenzi nemvubeni Esiphethweni ngiphetha nofile kepha ngiyakholwa kuvuko nofile inqubo nempilo okuthola ngofile ngifile izulu liyathokoza ivuka inqubo nempilo kuyo sekuyikusasa bhekani ukufa sekunqotshiwe ngegazi bahlanziwe bavukile onqobile amagama bethiwe kepha mina yami iphezile ngiseliwe haleluya.